Ngikubingelele mbukeli ngiphinde kwamukele kwesimanje sikulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi-ke ubaba-ke uShenge uButhelezi phansi lena-ke eMsinga kwamajozi-ke useveze ukuthi-ke ngaphambi-ke ukuthi-ke abasendlunkulu bebambe-ke yena-ke uMax-ke umfo kaMakhanya noma-ke bethole-ke uMax lapho-ke akhona abaqale-ke bekhiphe-ke noma-ke bebhale-ke isitatimende sokuthi lekho okushiwo uyena-ke umfo kaMakhanya ngabe kuliqiniso noma-ke kungamanga bese-ke before bethola-ke yena-ke uMax. Mbukeli ngabe kuthini-ke okwakho ukuphawula mayelana naloko-ke lolu daba-ke oseluthe labekwa uyena-ke ubaba-ke uShenge laphana-ke phansi-ke eMsinga kwamajozi awuye laphana-ke comment section mbukeli sizwe uvo lakho ukuthi-ke ngabe wena uthini. Siyabonga. Angikhuleke esizweni sakithi sonke, khuleka ngaphansi kwenkosi esiholayo uMisizulu kaZwelithini, ngikhuleke enduneni, khuleke kuBadidiyeli nabazwakala bekhiphe isitatimende, Badidiyeli basendlunkulu bezwakala bekhipha isitatimende bekhalima umfo kaMakhanya lapha lokho-ke onenkulumo ethe ukuqinaqina. Nakho sizwe sakithi la ngikhona uMax Makhanya uma ngilandela kayena ozalwa kwaZulu noma uma wakhe ozalwa kwaZulu, ngimthola Badidiyeli bami abangibahloniphayo ekhuluma ejulile. Angazi noma niyakunaka lokho ukuthi thina njengesizwe sakwaZulu siyalifuna iqiniso ngolunye usuku kulezi nkulumo uMakhanya akayikhulumayo, nenze isitatimende, ningafuni uMakhanya ngokwami ukubona, nenze isitatimende esithi uMakhanya akakuchazayo ngesibeletho somntana enkosi kuyiqiniso noma kwamanga, bese nithi ngoba ukhulumela ungangezwe lakhe noma umaka angangezwe lakhe okungeyikho. Sicela ibutho-ke lakwaMakhanya eliholwa uMdidiyeli lo enimshoyo ke lisondeze yena noma nimsondeze enkantolo, nenzele ukuyivikela nani Badidiyeli besilwe ngoba usengabulawa yiphala bese kungcola indlunkulu. Ngathi angikuqapheli nalokho ngoba uMakhanya unezinye iy'nkulumo akayikhulumayo engaqondene nesilo ey'hayayo. Manithi niyamfuna niphuma umkhankaso wokumfuna nimfuna kanjani ngoba la eSouth Africa awumuntu odingakalayo udingwa amaphoyisa. Niyiphethe ne-case number yokumfuna, senivule icala lokumdinga lokuthi adingeka asondele lapha endlunkulu azochaza lezi nkulumo, noma nimfuna nina ngesiqu senu njengoba nithi nizoxhumana anisondezele kodwa ube umemezela Mdidiyeli uthi niyamfuna. Ngithi mina ngicabanga ukuthi kumele wena Mdidiyeli obuhola leli thimba uwahoxise nawe lamagama athi niyamfuna, ngoba la eNingizimu Afrika umthetho wezwe uthi uma kunemuntu owenza icala kumele kuripotwe emaphoyiseni bese edingwa yiwo azasondele la kadingeka khona. Amaphoyisa ayizandla ey'phephile, kodwa ekugcineni kuyofuna nisitshele ukuthi akakushoyo kwamanga yini. Sifuna ukubona leli sayidi elimtshela indaba ukuthi likhona noma alikho, ngoba uzwakala ekhuluma into enengqondo. Kulokhu nje kokugcina uzwakala ekhuluma into enengqondo, futhi ubethi uma ekhuluma ebheke eceleni kwakhe. Uma ningabuyisa nje ividiyo yakhe nimbheke uma ekhuluma bebuye ebheke eduze kwakhe bese eqhubeka nenkulumo njengomongameli uma ethula isipishi, right?
singadideki sizwe sikaZulu. Ikhona impica abadala ekhona lapha eNdlunkulu. Sitsheleni ngoba nazi indaba ziyavela. Ningaze nibulale umuntu, nimbulale ukuthi ukhuluma iqiniso ade kungamelanga lisho. Ulithathaphi? Bulalani labo abantu abamnika leli qiniso. Yekani yena. Bulalani labo abantu abamtshela iqiniso laseNdlunkulu kungafanele. Tholani laba bantu, sondezani laba bantu abatshela uMax iqiniso laseNdlunkulu. Uqinisile-ke lapha Max uyaxolisa, siyakuzwa Max mawuthi uyaxolisa. Futhi uthe mawuxolisa awushongo ukuthi okukhulumile akusilona iqiniso, uthe nje uyaxolisa ngoba kunezinto okumele ungayikhulumi. Ya, uzwakala kahle boy, uzwakala kahle impela, uzwakala kahle impela. Akukho la uthi khona lezi nkulumo ade ngey'khuluma zamanga, uthi kodwa ngiyaxolisa ngoba noma ungakhuluma liphi iqiniso, kuneqiniso elingadingeki eNdlunkulu, kunamaqiniso angadingeki nje eNdlunkulu sidalo, angafanele futhi akhulunywe. Hhayi kodwa hhayi, bayede wena weZulu.